nsizwa. Uvalo somphelele sanamqala lapha. Ngiyacela inkethi inkosi enkulu yasekuhleni kokuphakama. Amen. Bantwana bayingcwele siyabonga baba Mshumayeli. Baba Mshumayeli mhlambe socela siqale nje ngokucela into ethelele ezulwini lokuthi mawusumemeza sikhudula inyawo baba kunzima ke baba kuma phambu wehamete engcwele kangaka. Kanti baba bese ngithembile baba ukuthi uyaqhubeka. Hayi Juluwe ngimazi into yangathi kufunda mina umthandazo. Bantwana bayingcwele onyazile uNkulunkulu. Amen. Amen. Bantwana bayingcwele sisendaweni enkulu yonyazi lezulu. Ngifisa ukudlulisa lokhu kwabakhona abangakayigqoki ingubo emhlophe la ngaphakathi emzini oyingcwele ukuthi anivakashile senifikile kokuphelele. Amen. Amen. Ngeyimini ubaba ukhuluma indaba enkulu yokuthi kwafika enye insizwa yawona ipulpit yaphezulu yaphezulu. Ngiyakhumbula nami ubaba uthingo lamakhosazane luthi lifika lapha ekhaya sesifikile esibeni sikaMaminzela sizogezwa. Amen. Amen. Ngiyacela uPhengulosi kunzima bana zathayigcwele loguqile umfana nje waphilakazi omncane kakhulu nangeminyaka noba khona lapha ekhaya unento ke ebakhona ke mawumuntu unezono nje zakho ophiwa abantu ezinye uzenza wena. Ngiyacela ke uNkulunkulu unyazi lezulu ukuthi manje nozaziyo izono zama ngabusayibheka alalele okuzobe phuma emlonyeni engithunywe unyazi lezulu. Ayibonge Nkosi. Ngenye imini thiwa ukuthi ngolamakhosazana yaqhama ngapha ngasenhla lathi madlula ngasentabeni zakithi la kompumuza kuthola khipha iduku elimhlophe lase likhiphela ngaphandle leliduku elimhlophe ngefastela sathi bonke labantu balabaseza bazoba amaNazaretha. Ayibonge Nkosi. Amen. Bakhona ngempela uphumuza ukhona ngempela la owaprofetwa uthingo lamakhosazana. Ngiyacela ngehlabelelo 148 ivesi loba linye nje ngoba bafethu bakhona bese ngisho indaba yodwa ngihlala phansi. Sesandinda wasimisa Amen. Amen. Bantu abayingcwele sikuphelele unyazi lezulu. Ngesonto edlule entabeni yomhlangano ngibe nenhlanhla yokumenywa ezulwini. Ngikusho ukuthi ngimenywe ezulwini ngimenyiwe uMaNazaretha ezulwini ngaba khona. Amen. Amen.
phakathi nesonto eledlule ubaba ezovala umhlangano entabeni kube khona ke izinto ezenzekayo uzuphelelwe na amasenti uthi uyahlanganisa ngahlangana sengiyayithatha imali ekhona khona ihashi embusiswe ngalo ubombela unyazi lezulu lezi insuku bese ngiyalifaka udizili ngithi ngizohamba ngalo ngiye ebuhleni bamanasle ngiya entabeni Kenani bese ngiyangifica ukuthi awu akuhlangene kahle sengiyola sikuyovala ngoba siyayisholo ukuthi ubaba uyavala noma akavala bantu abengibone ngifuna ukuyisho le ndaba ukuthi bengimenyiwe ezulwini sengithi ngalo isawu sengolesihlanu hayi ngizoba khona ekhaya enhlanhleni ngeke ngiye eKenana ngoba vele umhlangano uvala ngisikhokhela nje ngingekho nala phela amanazareth ababanjalo kwathi uma kuseyiseni ngesabatha base ngithi ayi ngizongafika yasemini hawu uvila bukhamba ngithi ayizohlele enhlanhleni nje ngisuke ekhaya engidembe ngihleli nje ekhaya bese yashaya u9 maNazaretha ngoba maNazaretha asinalo elinye ithemba ngaphandle kwaShembe uNyasisi ngithi mangibona kushaya u9 ngithi awusiyathanda bese ngigqoka uMnazaretha bese ngizane ngifaka nomkhele ngingene endlini ngifunda umthandazo bese ngifundile umthandazo bese ngithi ake ngihlale kancane bese ngishadwa isihlwathi esincane nje ngithi uthathwa isihlwathi ngithi ngiyasilalela isihlwathi bese ngizane eCalifornia kungena imessage maNazaretha awushambe uNkulunkulu uNyasisi Amen. ithi mayingena imessage umuntu vele kade funeke alethe amanye amasenti asekhaya useyawafaka athi mayingena amasenti bese ngithi hawu nansi imali akusasichitha isikhathi ngiyahamba manje ngiyahamba manje ngeKenani ngisuke ngalapha endlini ngiye ngalana endlini yabafica baphumule nje nabo ngithi wonke umuntu akageze sehamba manje othi baba ngiwapi asambele namsangibuza bathi nakho-ke yini manje wenze njani ngithi asingenele emotweni sakho asingenele ekhumbini-ke manje ngoba imoto igcine ingabuyanga kaToyota sahamba maNazaretha kanti sofika enkonzweni yasemini kanti entabeni yavala umhlangano ingakho maNazaretha ngangimenyiwe entabeni umhlangano ayibonkosi Amen. sengihlala phansi ngingeke ngibonge uNyasi itehle engenzele yona ekhaya kababa ngigulelwa umakoti kakhulu esehamba nje impela emhlabeni ngeke ngingawabonga amaNazaretha neguqu engangicela lapha ekhaya senzeka ukhona nje unkosikazi uyaphila ayibonge inkosi Amen. insizwa yakithi encane yafika ngiyabika kubaba uMshumayeli insizwa yakithi yagula kakhulu isizwe yalaliswa futhi esibhedlela baba sebeze banquma baba uMshumayeli ukuthi bazoyihlinza uthi baba uMshumayeli ngeke abalonyazi yewahlinza asithandaze impilakazi ngeke bayihlinze izophila futhi insizwa yakho sinalelo themba-ke maNazaretha asinalo elinye ngaphandle konyasi lezulu unyazi lezulu luphelele ithina nje kodwa lona luphelele lase lifika ngempela usuku lensizwa yakithi esibhedlela lencane kwafika odokotela bathi hayi wena ngela ngensizwa ungabusadla ngoba usuzohlinzwa bathi hawu kwenzeka lo phela sikhulumile nje nobaba uMshumayeli wesethu athi unyazi lezulu alibe khona futhi ngiyasahlinzwa ngempela maNazaretha lafika lelo suku wasefuna insizwa yakithi ihlinzwe kodwa wathi udokotela mesefika wathi ngisayihlinza le insizwa le isiyaphila ayibonkosi Amen. ikhona nje iyaphila ayizange ihlinzwe ngamazwi onyazi lezulu inkosi iyobusisa lawo mazwi amen Amen.